bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Le yivuka Africa Breakfast Show Ukhozi FM Luhamba phambili Singena nje ohlelweni lapha sithi khona Ezweni sakhile kulendinyana yethu ke la emsakazweni Ukhozi FM kuyivuka Africa Breakfast Show khona ke umdu wakamkhwanazi eqhamuka ke kuyithuleleni organization asibingelele mdu Angibingelele mbazana siqhemeza nabele emakhaya kwalengosi Kulengosi ke sinawe uhleze sikhuluma ngezinto ezenzekayo ezithinta kakhulukazi ke ukuphila kwabantu ezweni namhlanje khona olunye udaba oza nalo olubhlungu ngendlela esimangaliso siqolise nje mhlambe kuloyo futhi naye ke ozwelayo kodwa ke mhlambe kungathi ukusibekela kancane ukuthi ingabe mhlambe yini oza nayo namhlanje Angibonga ithuba sakazi Ngiqale nje ukudlulisa ukubonga kumasipala wase-Enkandla esimeni kade sibheke naso labantu abashona engozini yemoto baze bashe ekhumbini osilele kakhulu kakhulu ingcwabeke la family yakampongosi engithe izolo ke ngila eThekwini kwangena uncingo nje zaringa one way nama message kubantu basendaweni yasemzimkhulu bengikhala bebi ukuthi nantu udaba bacela ukuthi sibheke udaba labo ukuthi sekubulawe ingane lapha na ezincane zamantombazane beyifunda matric sibulawa umfana kwaze kwaphoqa ukuthi simise konke besikwenza ke thethe lo daba namhlanje sizokhuluma nomndeni sizo ukuthi kwenzakaleni zibulawa umfana wesikole naye umfana wasendaweni impela angazi noma besafunda nina zenza ugrade 12 lezi ngane yebo ehlala emqashweni isondele esikole cha kulungile sizozama ukuthi siuthinde nemndeni ngesizwe nje siqhemeza ukuthi mhlambe kuhamba kanjani udaba lobhlungu kakhulu uyacabanga siqhemeza umntwana uma esefunde wazofika ku grade 12 senibuka ukuthi wawelela ngale udaba nje lobhlungu kakhulu lobhlungu kakhulu lokho FM siyalibheka lo daba lomuntu ozeshila uma ukuthi ke bakithi ngomunye wabantu osheshe ukuzwela socela ukuthi uqaphelisise kubone la ubuzohluleka khona ubuye ke ubuye mntu ngokuzwa kwakho yini bekubangwanda noma kungavela ukuthi bekubangwane engakubeka nje ukuthi mina lenyanga isingishayisa ngovalo makwenyanga abantu besima August ngoba awupheli singazwanga izehlakalo ezibhlungu zokubulawa abantu besifazane njengoba sesiqala sabona kulokho nje ukuthi ngempela izwe siyawudinga umthandazo ngoba uyabona ukuthi usathane usemi ngempela ngaphezulu ngamanje akukho kuphatheka esikwaziyo ukuvela njengamanje ukuthi bebebangani and lo manje ufika emqashweni uyabo lo mfolo yebo umzimba wengane yoqala ukuthola lemqashweni omunye ngathi isidumbu satholakala le kude seshiye emahlathini hey madoda and ubuka umfana omncane kangaka una 21 sekwazi ukwenza lokho asikwazi ukusuka nesidumbu ayosibeka lapha sibeke khona uyudaba lobhlungu kakhulu lolo esithi sifuna ukulibheka namhlanje kuyacaca ukuthi mangokuzwa kwakho ukuthi bababulale ngani and into yakhona mawilela uyibheka uyizwa nje story sonke usibheka uyabona mhlawumbe ukuthi kune possibility mfana ubengayedwa ebulala u2 mabe u2 futhi wengabalengando nomuntu noma amemeze yini la emenza ukuthi nomakhelwane bangezwa ukuthi khona umuntu obulala abantu la endlini ngoba nawo nokuthwala isidumbu mhlawumbe esuka naso ngabe mhlawumbe wasuka nengane isishonile na mhlawumbe wasuka naye saphila isale ehlathini lapha ekwela khona ngoba lena sothi umzimba watholakala endlini ukhombisa ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi wengayedwa enza lento abanga ukuthi udaba oluthinte kakhulu nje umphakathi wonke wendawo kuthukile izingane konke nesikole uqobo kubhlungu abakuyabona ukuthi iphazamiseke ngisho ingane beyifunda nayo lengane esikoleni izingane ukuthi zizobhala kanjani njengamanje ingane selingise zizobhala njengamanje isikole sonke nje traumatized hayi kunzima mbele kwese FM isikhathi ke u747 njengamanje zobe samukela ke amalunga omndeni okuyibona ke nathi sakhalisana nabo ngento ke yesimo esenzekile emveni kokuba ke kunembiko yokuthi ke lapha endaweni yaseCrayton ngaphansi kumasipala beDr Nkosazana Dlamini Zuma kunabafundi ababili ke baye badlula emhlabeni kade benza bangala grade 12 kuneyintsolo ke zokuthi babulawa umfana ke oneminyaka engu21 samukela ke elinye ke ilunga lomndeni ubani uma uzilungile Zulu ongomunye Mazulu asikubingelele sikwamukele kuKhoze kuseni yebo befana siyakuzwelana nani sikhalisana nani ngesehlakalo esenzekile ekhaya yebo mhlawumbe nje ukunika isithombe umlaleli woKhoze FM kwenzekeni ngokuzwa kwenu inkosi yami ngokuzwa kwethu thina siyesa asikayitholi incazelo ingempela ukuthi bekwenza kanani ukuze kwenzeke lesahlakalo lo muntu ubeqondeni abesingakakutholi lokho kodwa kona ukwenzeka kwento
Sitholile ngokuthi sikwazi ukuthi sifonele lapho umntwana bekhona emqashweni. Sabe sesiya khona siyofika khona masifika isehlakalo ngempela sesenzakalile umntwana utholakale egenqiwe ngesimo sembazo. Ugenqiwe nje umntwana ikhanda ingozi mangicabanga zidlulile la ku8 ziya ku9. Yebo ke. Ekhanda nje lakhe lilonke nomzimba wakhe nje ushaya ugenqiwe nje ugenqiwe igazi ngoba la endlini yakhe la sike salibutha khona bekuna nobuchopho phasi yonke into. Ugenqiwe nje umntwana indlela esimangaliso nje lokho isihluku engingakaze ngisizwe. Engingakaze ngisizwe futhi angazi ngisethukile kakhulu ngoba le nto engiyibonile angiyazi. Uthiwa bayazana ngokwazi kwakho bayamazi lo mfana labo izingane. Uyamazi lo mfana lo mntwana. Umntombazane lona yethu eyakwaZulu nalomfana futhi naye wakaZulu. Hawu. Bayazana labantwana bobabili. Bebephuma uma nibheka bebephuma esikoleni abantwana mhlawumbe begqoka uniform noma abantwana bebesekhaya ngoba izikhathi kuthiwa bekula siya ko7. Bebehlezi nje ekitchen nogogo mechaza ugogo babese bephuma abantwana sebethi phela bayolala endlini yabo. Ugogo mechaza uthi mabefika bafike banquma ugesi kwabese kumnyama umuzi wonke. Uma kumnyama umuzi base beshaya ifastela kugogo. Base bebaleka abantwana beya kugogo ngoba besibona isithunzi esidlulayo. Uma besuka lapho base beya kushuthi afona amantombazane la ukuthi kukhona into la e-teachers lapha nje niyabona yini. Bathe beva abantwana sebekhala. Washuthi ugogo akabona emehlweni umuntu omdala akaphilanga kunabantwana abancanyana. Kodwa bazamile ukuthi bakwazi ukuthi kufinyelele bafonele omakhelwane. Ubaba useduzane ukhanyile okuyena nobaba ubhuti wakhona usikhonyana. Okuyibona abazamene ukusiphuthumela ubhuti wakhona usikhathele umntwana wasesele esibhedlela. Washonela endlini akafikanga esibhedlela. Lo umfana lo owakaZulu uzalo noma uZulu mhlawumbe ngesibongo. uZulu ngesibongo. Kodwa ningomakhelwane. Nje indawo yakhona uyakwazi ngisho ukufika boka lo mntwana evakashini ehamba nabanye abazali abayintombazane lena ukafike khona ekhaya boka ntombazane lento edala ukuthi ngithi angimazi ukuthi ubulwane obubutheni ngoba uyamazi. Okay, mhlawumbe ngiyazi ukuthi lo mbuzo engikubuza wona ngeke mhlawumbe ube nempendulo. Khona insolo zakhe zokuthatha idakamizwa ebenizazi kumfana? Emfaneni. Into engiyazi kuyena ngingasho ngithi into engimazi ukuthi uyayidla imfango. Yes. Ngokwakho ukwazi uboshiwe manje akaka noma usacwela inkalo. Ubanje umfana uboshiwe. Noma siyabonga kakhulu ukuthi nje ukhulume nathi usinike isithombe ngalokho sithemba ukuthi ubulungisa buzokwenzeka kulolu daba lwengane phinde senikhalise futhi nathi. Siyacela ngempela ubulungiswa bube khona ngoba lento lena angazi ngingayifanisa nani ngendlela isihluku ekubeyisona. Angazi ingane izingane kangaka amantombazane ezofaka abhlungu kangaka. Sinjani isimo ekhaya? Siyacela nje baseningenelele. Sinjani nje isimo ekhaya abazali bakhe njalo njalo? Basadidekile inkonto ngesikhathi ibuye iphinde idideke badideke kwenzeke ezinye izinto nje. Njoba ngiseduze kwabo. Bethuke kakhulu njoba nathi sethukile kodwa bona uyabona ukuthi njoba ngiseduze kwabo kukhona la ngibe ngibabone khona ukuthi hayi kukhona la sebedideke khona. Okay. Bona bengeke abatholi vele laba bo social worker abakwazi ukululeka nangengqondo njalo njalo. Bafikile izolo benginabo. Bafikile izolo sakwazi ukuhlala nabo bangichazela ukuthi uma kukanje ngase ngithi yebo kukhona kona kodwa manje kusadide ukuthi ingoba sisekule ndawo. Base besicela ukuthi uma sekudlula lokho size sibathinte bakwazi ukubuyela kuthina ngathi ngizomcela nibuyele ngoba kukhona into engizibonayo ukuthi labantu kungenzeka balidinge usizo lwabo ama social worker.
yes Lungile siyabonga kakhulu ube nathi ku Cause FM ekseni namhlanje. yebo Okay. Brother udadewethu usilungile Zulu ngomunye ke womndeni yalezi ingane ke embili la umbongoso kanjengasi bese siyamzama kulomunye umndeni asimtholo kwamanje. Yeah, udaba lobhlungu kakhulu lolu. Nkosiyami sizwelana nje nomndeni sizwelana nothisha balabantwana eGiyani High School. Ingane afunda nazo bebefunda nazo lapha eGiyani. Umphakathi wonke nje sigqemeza abazali bonke. Ngicabanga ukuthi balala bathukizanya nabo manje kuyinto ebhlungu kakhulu ngiyabona la inkundleni zokuxhumana abaningi bathi ake kube nomkhuleko wesizwe sonke kubonakala ukuthi mhlambe akukho enokungenzeka. Le yivuka Africa Breakfast Show. Ukhozi FM. Hamba phambili.